Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuBaba wethu osezulwini nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona. Sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu osezulwini. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanesambulo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile isambulo nobufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza emngcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo uyakubona yini emibhalweni engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke uzoyithola izimfundiso ezisiholela kwinhlanzeko nasemngcweleni enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso esuke ifundiswa kube ngabe iyafakazelwa enemibhalo engcwele njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa umoya ongcwele emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ngemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobisa amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa yena oyinkosi nomsindisi uJesu Kristu. Sheshisane nithatha amaBhayibheli sihambisane njengamanje ebungcweleni kuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Volume yami manje. Siyanibingelela bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, uNkulunkulu waphakade ongenasiqalo ongenasiphetho, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Silokho sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye uNkulunkulu, munye umbhaphathiso. Le ndaba yenkolo yazi isiyangithinte ngoba ngisho leli verse leli. Le nto ekuthiwa inkolo, bekuthiwa yinye inkolo, uyanderstand ukuthi iyodwa inkolo ngempela emhlabeni. Zonke ezinye izinkonzo nezinkolo ziqanjiwe, but iyodwa inkolo ekhona emhlabeni ujikelele engasoze futhi ayichemile ukuthi mhlambe izothi singathi ekabani sikhombe kumuntu mhlambe ukuze sisothola udumo nokukhukhumezeka. But you understand bekuthiwa yinye inkosi ukuthi angaba khona amanye amakhosi konke lamakhosi kepha ngaphansi kwale nkosi. Yinye inkolo
ukuthi lezi izinkolo zingaba khona ezinye eziqhamuka ngale gama lale nkolo ekuthiwa iyodwa, kepha iyodwa inkolo yona ekuyiyona eyinhloko yalezi inkolo lezi ezikhona, ngokuba lezi ezinye izinkolo ziyaqhamuka nje, zizoqhamuka zizenzele izinkolo zazo noNkulunkulu bazo. Munye umbhabhadiso. Izinkonzo ngezinkonzo baqamba imbhabhadiso yakhona. Isikakhulukazi babhabhadisa ngokuba bebengeke baze babhabhadise ingekho lencwadi yalenkolo eyodwa, enenkosi eyodwa, enombhabhadiso owodwa. Ngisho esontweni lakho ungathi munye umbhabhadiso ulungise lencwadi, kepha uphambane nemfundiso yalenkosi, uphambane nemfundiso yalenkolo. Lokho konke okwenzayo kunamsebenzi, ukuba njengoba sithi yinye inkosi, siyazi ukuthi inkosi uJesu Kristu. Yinye inkolo ubungcwele, angikhathali ukuthi ngabe ukhonza kuphi, asikusho ngomlomo ukuthi ungcwele. Into efakazela ubungcwele imbhalo etholakala kule ncwadi yale nkosi eyodwa. Munye umbhabhadiso oqhamuka ngale nkosi, umbhabhadiso lo ukuthi ungene emanzini njengokusho kwembhalo, uphinde futhi uzokwamukeliswa isipho sikaMoya esiNgcwele. So akusho ukuthi lokho kwahlukahlukene, umbhabhadiso munye, kepha izinto ezenziwayo nazi ukuze lo mbhabhadiso ugcwaliseke wonke. Kunjengalokhu-ke, wisoni ushunyayela ivangeli, bese uyalamukela ivangeli, bese wena uzobhabhadiswa. Wasemva kwaloko waphila impilo yomngcwele. Awuthi uqala ukukholwa ukwamukela ivangeli bese kuthi uMoya oNgcwele usiyagcwalisa, no. Uyakholwa, uhlale kwimfundiso, bese ayagcwalisa uMoya oNgcwele. Mese ke sogcwalisiwe soyaphila kumngcwele ngokuba sobhabhadisiwe ngamanzi, wasufakwa noMoya oNgcwele, umbhabhadiso kaMoya. Awuhlukene umbhabhadiso wamanzi nomoya ngokuba into eyodwa. So angikwazi ukuthi ke mengibhabhadiswe ngamanzi uMoya oNgcwele ngeke awubalekile, noma ngibhabhadiswe ngoMoya oNgcwele amanzi awabalekile. Mekuthiwa munye umbhabhadiso konke kuyasebenzelana. You understand? Ngifuna understand le nto le ngoba ijulile, khona ngifuna understand. Lithi bathathu abafakazelana ezulwini, kanjalo nasemhlabeni kuthatha ukufakazelana emhlabeni, kepha kusho into eyodwa. You understand? So umbhabhadiso wamanzi ungawuhlukanisa wena uthi khona kaMoya kuphela, kepha melithi iBhayibheli uze ngamanzi, igazi, umoya, konke lokho kusebenzelana kube into eyodwa. Angikwazi ukuhlukanisa. Uma lithi ezulwini bathatha abafakazelanayo, uBaba, iNdodana, uMoya, lithi iBhayibheli lokhu kuyinto eyodwa. Ukuthi kubaliwe kanje kwahlukaniswa, kepha kusho ukuthi kuhlukene. Kepha indlela ekuchazwa ngayo kuchazela ukuthi wena understand ukuthi ke uBaba uyena uMoya oNgcwele, ulizwi uyena uMoya oNgcwele, uNkulunkulu uyena uBaba. Into eyodwa leyo, ngeke uyihlukanise. Indlela echazwa ngayo akushiwo ukuthi ayihlukaniswe bese wena uzikhathela ukuthi hayi mina ngilandela uJesu uNkulunkulu ngimlandeli, hayi ngilandela uNkulunkulu ngimlandeli uMoya oNgcwele, hayi ngilandela uMoya oNgcwele ngimlandeli uJesu. Ngeke ukwazi ukuthola uBaba ngaphandle kwaJesu. Ngeke ukwazi ukuthola uMoya oNgcwele ngaphandle kwaJesu. Ngeke ukwazi ukuthola insindiso ngaphandle kwaJesu. Amen. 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 So ngichazela lokho ukuthi konke kukumuntu oyedwa. Izolonto ngishoyo. Lithi konke kuphelelisiwe kuyena uJesu. Incwadi ngoba seKolose isahluko sesibili verse 9. Yes. Ngokuba kuhlala kuye, ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. So yonke into itholakala kubani? kuKristu. Ukuthi uthe uJesu wena mawuphenduka ngene emanzini, lokho kukupholela kubani ekugcineni? Kuyena. uJesu methi ihlala emfundisweni yobungcwele, lokho kukuholela kubani? Kuyena. Ufuna umbhabhadiso woMoya oNgcwele, uJesu uthi ke lokho kukuholela kuyena. Ufuna ungena ezulwini, uthi uJesu uyena oyindlela ekuholela kuphi? Kuyena, ngoba usezulwini. Hallelujah. Hallelujah. That's right.
So ngizama ukusho nje ukuthi ngimchazele ukuthi zingaba khona izinkolo eziningi. Mawukuthi uyaqaphelisisa, uma uqaphela inkonzo yethu igcwele la eBhayibhelini. Sithanda ngeBhayibheli. Ophikisana nalembhalo okusho ukuthi lethi iBhayibheli ngumpheki uKristu. Kusho incwadi yokuqala kaJohane. Unginike incwadi yokuqala kaJohane or 1 John. Bese unginike lapha kuverse uverse 5 nawe uyayiveza le ndaba. Bese kuzoba no chapter 4 futhi chapter 4 no chapter 5 bobabili bayayiveza le ndaba kamphiki uKristu. You understand? Ngokuba vele kuthi uphumile usekhona wayizwa lonto obanike incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolani omoya ukuthi so indlela esithola ngayo imoya oqala nje ukusibe kumoya nathi ngeke khona vele umoya wenkohliso. Umoya wenkohliso uthanda izinganekwane. Mefika umuntu ekutshela istory noma umlando ngestory sakhe, abantu abaningi bayashesha ukusikholwa. Kepha leseBhayibheli ave besinqaba sona. Kepha labantu abeza nemlando yabo baphambanisa imfundiso ekhona emgcweleni yeBhayibheli. Uma sithi yinye inkosi, inkosi isinikele izwi. Inkosi isinike yona uqobo lwayo. So lento esifundayo isivezela ukuthi understand ukuthi akekho omunye umuntu ongaqhamuka nelinye izwi eliphambene nezwi lenkosi. Yinye inkosi, yinye inkolo. Uma lithi iBhayibheli angimvumeli wesifazane ukuthi afundise noma abuse phezulu kwendoda noma ame phambi kwebandla. Kusho inkosi, ithi iBhayibheli kusho njalo umthetho. Makwenzeka eseqhamuka omunye umuntu lithi iBhayibheli yinye inkosi. Athi uthume leyo nkosi ekubeni ithi leyo nkosi ngombhalo wayo mina ngimvumeli owesifazane ukuthi afundise noma abuse. Afundise noma abuse phezulu kwendoda. Manje ubani kumele simkhole ngoba angithi ungasho nawe ngale iBhayibheli uthi yinye inkosi, yinye inkolo umunye ubhaphathiso. Pho why uphikisana nemfundiso yenkosi ebhalwe phansi eBhayibhelini? Umbuzo lawo ngoba niholwa abantu abakhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini. Nilandela abantu abanenzisa izinto ezingekho eBhayibhelini. Bengeke ngiyeke ngoba ngishilo ukuthi ngizoyibuyela le. Yeke ngishiya. Hallelujah. Nayo indaba manje ngoba uNkulunkulu sengisizile. Lokho angikusho ngokudelela noma ngokuziphakamisa but ngiyabuza. Uzongivulela incwadi yezenzo. Uma ukuthi ucasule lento ngibheke eBhayibhelini, angeke ngize ngikusize futhi angeke ngize ngenze lutho kepha ngizokwambulela ngeBhayibheli. Incwadi yezenzo ezolona. Sifuna ukuzwa ukuthi isebenzile izwi. Okay, bekela umoya ingcwele ngithi. Incwadi yesibili yezenzo verse 1 behlangene. Wehla umoya ingcwele. Bese wehlile umoya ingcwele, bagcwaliswa ngomlilo nangezilimo. Okay. So bese begcwalisiwe, bese bethi abanye labantu laba abadakwe iwayini. Baphuza iwayini elisha. Asukuma uPetru washumayela. Achaze konke uPetru abantu ekumele baqonde ngoJesu nalo moya obehlele. Uthe bese echaze konke uPetru. Lithi incwadi ke lapho kwincwadi yezenzo sahluko 2 verse 36, 37, 38, 39, 40, 41 and 42. Ngifuna understand lama verse engiwabizile. Khona ke ngizobe sengibuza ke lo ngibuzayo. Bese ngibuza ke nekunye futhi ke okunye kuzolandela lokho lithi iBhayibheli ke uPetru wasephendula wathi ke phendukani. Yezo lonto qala ku verse 36. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 36. Yes. Ngakho indlu yonke yako-Israyeli mayazi impela ukuthi ngakho ke indlu yako-Israyeli mayazi lokhu ukuthi umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. uNkulunkulu usenze inkosi noKristu uJesu. uJesu useyinkosi uKristu enambethela esiphambanweni. Yes. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru abanizwa ivangeli abahlabeka. Ufuna si understand iBhayibheli ithini. Asikhulume ngeBhayibheli njengoba likhuluma manje, sikhuluma manje. Asikhulume ngazi ukuthi into enzeka.
abantu abahlabeka yizwi beshunyayelwa noma beshunyayezwa melithi iBhayibheli ke ebona nobhuti uSipho wayezwa intshumayelo uthi ngo12 ebusuku noma kwasebusuku uthi wafuna ukufona ngaleso sikhathi efuna ukusitshela ukuthi ufuna ukubhabhadiswa uzwe izwi uthi ufuna ukubhabhadiswa sasingeke sivuke ebusuku sekuyena but sasohlela ukuthi sifinyelele kuyena kepha angikwazi ukubeka usuku oluthize ngithi wena ngoba ischedule sami sidwele ilist iningi zokubhabhadisa ngoDisemba lo muntu umethola ivangeli manje kuthiwa uyafaka manje mina sengithe uDisemba engageziwe waphela uJesu uthi kuNicodemus ngaphandle kwamanzi nomoya angeke ungene embusweni kaNkulunkulu. You understand? So lo muntu mina bese ngimnika idate yangoDisemba noma ngoJanuary njengoba kuJune manje ngithatha lapho lokho waphela understand uma abantu babhabhatisiwe sofuna ukubhabhatiswa akho date engizoyibeka ngibazobhabhatiswa ngale date akho schedule efana ngibe naso funeke ngikhulekele ukuthi uNkulunkulu ezindlela ukuthi ngifinyelele lo muntu loyana. So uma mina umuntu uzokwenza i-appointment naye ngamunye wena uzobhabhatiswa ngoJune wena ngoDisemba nabantu bakhona ebadleleni lodwa thatha up lokho mina ngithatha up lokho mina ngicela ungifundele sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli yes manje asakhuluma ngomuntu ayozwe imfundiso ku YouTube ngoba ngalesa sikhathi yayingekho imfundiso online manje ke abantu bakhona la esontweni sikhona isidingo sokuthi bazobhalisa amagama phansi ukuthi ufuna ukubhabhadiswa noma kuthiwa akhulume nomfundisi athi hayi ngizobhabhadisa ngoMay next year sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenza njani na yini siyakuyenza na uPetru wayesethi phendukani uphendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu egameni labani likaJesu Kristu egameni labani likaJesu Kristu igama likaJesu Kristu libhaliwe phansi eBhayibhelini kukho ukuthethelela kwezono zenu igama libhalwe phansi phendukani nibhabhathiswe nonke egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela uyambuza umuntu oyinoJesu umuntu owahamba noJesu umuntu owanika izahluthulelo umuntu owavula uqondo. So manje ke asike sibone lana ke njalo ke seshilo kumpostoli Paul wayesethini ngoba lesithembiso ngesenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza asamakholo mesizibiza mina ungomani ungizonde noma unginyake noma ube nento ozoba nayo ekhanda lakho ngami anginandaba bashe ngikwazi ukuthi iBhayibheli alisoze lawaqamba manga iBhayibheli futhi lona lithi makube ukuthi wonke umuntu ungumqambe manga uNkulunkulu uqinisile. So uma ukuthi wena uyikholwa awulandeli umuntu uzokholwa into ebhalwe phansi but uma ukuthi wena igazi lakho nenhliziyo yakhe inamathele kulowo muntu okhuluma manga wena uzocasukela mina bathi mina ngikhombe eBhayibhelini sinawo sonke amaBhayibheli akekho umuntu ozoba nesambulo sakhe esihlukile nalokho kwabapostoli ababenoJesu no. So lithi iBhayibheli ke siyabhabhathiswa siyaphenduka sibhabhathiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono ngoba lesithembiso sethu sabantwana bene sabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi abayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esibhubhayo esiphambeneyo wayesethini ngakho abalamukelayo izwi lakhe imali abalamukela manje izwi lakhe yes babhabhathiswa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwana ezintathu ngaleyo mihla ngaleyo suku babhabhathiswa awukwazi ukuthi uphenduke namhlanje uthi ufuna ukubhabhatiswa wena ufuna ukuphenduka ngithi mina ngizobhukhela ilentuzana ibaptism iyangihlukumeza lento ibhlungu ayikho lonto leyo akho umuntu okumele abhale igama lakhe phansi ukuthi uzobhabhatiswa nini uma umuntu ekhona ephenduka manje efuna ukubhabhatiswa manje ufuneka abhabhatiswe ngaloso sikhathi. So ke sesibuyela lana udumile bathi umpostoli uNsibanda angikholwa ukuthi umpostoli ngokuba akakwazi ukuthi azibize ngompostoli afundisa into ephambene nabapostoli because bonke abapostoli bakhuluma lizwi linye asikho isambulo esiphuma eceleni
So uma kukuthi umpostoli kaNkulunkulu, uma kukuthi ungakwazi ukumnika le message, uma unenamba yakho unginike ukuze ngizokwazi ukuthi ngizibuzele mina mathupha ngoba ngibiza kanje lento ngoba ngifuna nihambe niyozizwela lento engishoyo. Lithi iBhayibheli liphendukani nonke nibhaphathise egameni lika Jesu Kristu. Okokuqala mebhaphathisa ubhaphathisa egameni lika Yesu. Le ndodana uJesu Kristu nelika Moya Ingcwele. Ngifuna okokuqala nawe kuhambe umbuzo ukuthi uyamlandela noma uyamazi. Kukuphi lokho eBhayibhelini okwakushoyo? Angifuna kuchaze, ngifuna ukukhombise. Lithi iBhayibheli egameni lika Jesu Kristu. Lisho njalo iBhayibheli. Lithi iBhayibheli ungazifakeli, ungasusilutho. Uma ukuthi wena luthi lathi iBhayibheli wathi uJesu ngomlomo wakhe hamba nambani obhaphathisa nenza abafundi sizwe sonke abakholwayo babhaphathise egameni lika Yise le ndodana lika Moya Ingcwele. Kuthi ukuthi wena ulandela lokho uzokwenza lokho. Monke wathi egameni lika Yise le ndodana uJesu Kristu Moya Ingcwele usuzenze into yakho uyanhlanhlatha. Lokho akubona kwaNkulunkulu akukho futhi eBhayibhelini. So abantu ababhaphathiswa kanjalo leyo nto leyo ayikho. It's either uyayithanda nangishoyo noma uyithandi ibhalwe phansi eBhayibhelini. Ibhalwe phansi eBhayibhelini. So ngifuna ukwazi ke mina ukuthi ke ngokwesambulo sakhe kungenzeka yini uma lithi iBhayibheli. Ngiyamangala kusenemhlubuko kangaka lo wanibizayo. Haleluya. Wanibizela emseni. Haleluya. Nakhijimela elinye ivangeli. Yebo. Amashumayela ngokuphenduka. But ke uma ngezukwenza into ebhalwe phansi njengoba sinikwe phansi angeke ngivume noma kuthiwa ngikholwe izolo. But uma isambulo sami sikhamba uMoya Ingcwele ngezwi lakhe mina ngihamba ngani ngezwi lakhe. Lento ngathiwa siyayibanga singamaKristu sila sodwa kufanele vele uyasho uPaul Paul. Fanele ube khona umsindo. Ukuze kubonakala abayibone lengebona. Haleluya. Kufanele kube khona umsindo. Ngokuba baningi asebeqhamuka nezimfundiso zabo ezingekho eBhayibhelini. So, ngifuna ukwazi ukuthi ngenzeka ukuthi nje le myalezo ufinyelelekene angikhathi ukuthi ngiyabasaba abantu. Ngiyabasaba abantu. Angazi ungathi umsabani ngoba phela umbuza ngento ayifundisayo ngithi. Mina ngisho ngibuze phela. Ngayo yonke into ofuna ngibuza ngayo. Phendule ngale iBhayibheli. Unganeliswa iBhayibheli ngeke kusize ngalutho. So, ngiyafuna ke ukuthi ke ngifuna ukuthola nina abantu enifuna ukubena baphathiswa uNtsibande noma umdala uNtsibande noma umfundisi uNtsibande. Le message le ngiyayibiza asingama nala futhi ke noma ngiye le khona ngaya ngifike. Ngifuna nje ngeBhayibheli ngiphinde ngiyirekhode sonke sihlola imbhalo. Uma ukuthi ukholelwe ezweni, uma ukholelwa kumuntu uzokwembelela kuyena. Mina ngikholelwa yizwi. Izwi lithi egameni lika Jesu Kristu kuphela. Noma egameni leNkosi uJesu kuphela. So angikwazi ukuthi ngizosifakela ngoba yini ngenzela ukuthi ngelinye ilanga ngingasoleki ngoba vele usathane lento eyenzakala uyasoleka manje uNtsibande ngokuba wenza into engekho eBhayibhelini. Uyasoleka ngoba ayikho lo ngiyayibuza phela. Akwazi ukuzozenza nje uma thanda ngeBhayibheli. Okwesibili uma kukhona onginonduzela ngifundela incwadi yaJakobe sahluko 5. Buka siye eBhayibhelini. Ngizobuza into eyenziwa uNtsibande. Ngifuna ukwazi ukuthi ikuphi lo yonto eBhayibhelini futhi. Ngokuba angilende ngenzela impakamo. Ngenzela ukuthi noma wethu umuntu kuthiwa uShumayela umngcwele. Lo wathi usalokole kangakanani ibandla. Kumele acele into ethelele uNkulunkulu ngokuthi wenze into angazange ayalelwe ukuthi akayenze. Ungavumi ukuthi uholwe inyama. Umuntu athi ke uthunywe uNkulunkulu kepha angayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Sonke sifanele ukwenza into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Buka lithi iBhayibheli incwadi ekaJakobe isahluko sesi-5 ibambe lapho ungaphuthumi. Nangu uSawulu. uSawulu uthi uNkulunkulu hamba ushaya ama-Amaleki. Uwaqede wabhubhise ushaya ingane ushaya umuntu omdala ushaya inja ushaya inkomo ushaya yonke into ungashiyi lutho ngokuba ufuna ukuqeda ngama-Amaleki. uSawulu utholile umyalelo uyahamba uyafika uyawashaya ama-Amaleki akazibulala izilwane ezithize ezicebile emehlweni akhe. Emva kwalokho uthatha inkosi uAgagi lekuthiwa akayibulale uya nayo kuphi uphinda naye emuva.
ngibuzeke manje ngokweBhayibheli ukuthi ngombhalo uNkulunkulu bese efika kuSamuel ebusuku esemtshela ukuthi angithokozile ngalento enziwe angithokozile ngoSawuli ngokuba uphendule inhliziyo yakhe uyayithola nginike incwadi yokuqala kuSamuel isahluko 15 verse 13 uSamuel wafika kuSawuli uSawuli wathi kuye no awuhlehla ngifuna uNkulunkulu esikhathi ekhala kuSamuel ethi emtshela akathokozile ngokuthi abeke ulontuzana uSawuli abe inkosi ngoba usephendukile kusukela verse 11 ngiyazisola ukuthi ngimmekeleni uSawuli inkosi ngokuba ubuyile ekungilandeleni kafezanga amazwi ami yini ubuyile ekungilandeleni kafezanga amazwi ami akafezanga ini amazwi ami so okay izwi loNkulunkulu sonke sinamaBhayibheli uma ngizoqhamuka manje ngithi mina wena uyabhabhathiswa egameni likayise uMntana uJesu Kristu ukuphi lokho meke ukuthi sihamba ngezwi eliphi izwi eBhayibhelini elisho njalo singamakholwa ngithi yebo noma kuthi uyaphenduka lokho ngikusho ngokuba ngiyasola kusho iBhayibheli lithi iBhayibheli masole siyale so iBhayibheli lithi ke sihamba ngezwi izwi leli sibekele lona simele ukuhamba ngalo abantu abanikiwe baliphathiswa azange bazenzele kwabo njengoba ekhuluma umpostoli noma umprofeti athi lokhu kusho uNkulunkulu usho igama usho into exactly ekhulunywa bani uNkulunkulu so wena mawuzothi egameni likayise lendodana uJesu Kristu nomoya ingcwele kuphi lokho eBhayibhelini wena ubona ukuthi kuncane emehlweni akho kukhulu ngoba baningi abantu abadukayo bedukiswa lezo zinto mawukuthi wena uthi hayi uyibona inkinga wena uvaleka amehlo njengaye lo wenza leyo nto leyo akekho umuntu ozothi uyakholelwa eBhayibhelini afundise into noma asho into ethi ayenziwe ebandleni angazange uNkulunkulu ayiyale ngezwi lakhe ngokuba uNkulunkulu ukhala uSawuli ukuthi ke akalenzange ini izwi lakhe nomyalelo awunikiwe amen bese uthi hayi uyathetha angithethi ngiyakhuza ayikho lonto leyo ayifanele futhi yenzeke so angazi wayihamba kancane ngifuna inamba yakhe angihleli ngayi ngakho ngikhuluma kanje ngiyayifuna inamba yakhe ithi incwadi ngiyazisola ukuthi ngibekile uSawuli inkosi ngokuba ubuyile ekungilandeleni kafezanga amazwi ami washiya ukwenza izwi loNkulunkulu uSamuel wathukuthela wakhala kuJehova ubusuku bonke yes uSamuel wavuka kusasa ukuba amhlangabeze uSawule ekuseni kwabikwa kuSamuel ukuthi uSawuli wafika eKameli bheka wazimisela insika wasuka wadlula wehla waya eGilgali uSamuel wafika kuSawuli uSawuli wathi kuye mawubusiswe nguJehova sengifezile izwi likaJehova uSamuel wayesethi kuthini pho lokhu kukhala kwezimvu ezindlebeni zami nokukhala kwezinkabi engikuzwayo na yona lento lena ithi mina ngijabulela ukuthi engiyashumayela mina abantu bayangizwa iBhayibheli lithini iBhayibheli ngabe ngishumayela iBhayibheli noma ngiyashumayela njalo sokuthi ngiyakhuluma abantu bayangizwa lona uthi yena ulifezile izwi haleluya amen bathi lokuthumile ufeze izwi lakhe noma ufeze inkanuko zakho kwaphela umehluko phakathi kokufeza izwi ukuthi bengithi mina hamba esitolo uyongithengela isinkwa ngeke ngithi mina uzothi ubuye unifike esitolo ubona amakhekhe ubuye namakhekhe mina kuthumanga amakhekhe mina angithe ngifuna ini isinkwa bese ubuye namakhekhe angeke ngize ngithiwe mina wenza into engiyifunayo ngokuba awunikwanga umyalelo ukuthi uthenge amakhekhe ngeke uzungicabangela ukuthi ayike mhlambe uzo-understand ukuthi ke isinkwa ngisithenganga noma ngisitholanga isinkwa sikhona wena ukhetha amakhekhe igama elithi uJesu Kristu likhona lilodwa ungabhenqi nalutho wena uyokhetha ukufako kwakho akusho ukuthi masubuzo uthi wena hayi ngibona ukuthi aright amakhekhe uwena obona ukuthi aright amakhekhe ungafuna amakhekhe ngifuna isinkwa incwadi kwabaseGalatia isahluko sokuqala verse 10
Ngokuba manje ngizincengela kubantu noma kuNkulunkulu na. Ubani ngempela nimsebenzelayo? Lithi iBhayibheli ke uyabuya uzothi ke ulifezile izwi kaNkulunkulu. Uyabuza uSamuel uthi pho ukhala kwezilwane kwani umsindo walo wezilwane uzayo. Do you understand? Izwi lithe hamba obhubhisa yonke into ethamela udonga, izingane nabesifazane nemfuyo yakhona uqede ngayo. Ngokuba labantu banimele endleleni bamelana nani. Nibuye eGibhithe. So akabafuni uNkulunkulu lesizukulwane sakhona. So uthini volo? uSawule wathi babuye nazo uma-Amaleki ngokuba abantu bayeka ezinhle zezimvu nezezinkabi ukuba bahlabele uJehova uNkulunkulu wakho. Yabona lento lena akusho ukuthi yini ezokala kamnandi emadlebeni akho. Akusho ukuthi sithini isambulo sakho wedwa. uNkulunkulu sonke thina abantu abapostoli, abafundisi, abelusi, abavangeli, abaprofethi ubambulela izwi linye bonke eBhayibhelini ukuthi uyafunda bonke bavumelana ngezwi elilodwa. Why mina ngizomalana ngibiza umuntu ofundisayo othi ubizwe uNkulunkulu ezosho into engekho eBhayibhelini engakazi zibe khona eBhayibhelini ingoba ayikho leyo nto ayenzayo eBhayibhelini. Sonke abantu banamabandla ngenxa yeBhayibheli. Akekho umuntu ovula ibandla ngaphandle kweBhayibheli. Laba bayakholwa uNkulunkulu ngisho kaShembe bengakholwa kuNkulunkulu uJesu Kristu bakholwa kuShembe kepha banalo iBhayibheli. Bayalikhowutha futhi iBhayibheli bayacaphuna lapha eBhayibhelini le bethanda khona. So emngcweleni awenzi lokho okuzwa ngaphakathi ukuthi kulungile. Wenza lokho kuyaleliwe umyalelo wenza wona njengoba unjalo. So umholi wese ibizwa ngani ibandla lakhe entabeni kaJehova kuyabonelela. Ngicela ke ufakazi ngombhabhathiso wakho nanokuthi ke ukuphi lapha esontweni nami bephenduka manje wabe neappointment niye next year noma after 6 months uthathe lapho ubani okunikelo logunye lelo uma lithi iBhayibheli ngalowo mihla lowo noma ngalowo muhla kwabhabhathiswa abantu abangangezinkulungwane ezintathu ngomuhla wodwa usuku olulodwa umuntu oyedwa khona umoya wokuvila khona umoya impakamo khona umoya wokuvila nomoya impakamo suzenza mkhulu wena awusahamba umyalelo. Mina anginankinga mina ukuthi angizonda noma kuthiwa ngiyafa anginankinga ngoba ngiyazi ukuthi konke uNkulunkulu angakushongo ngikushilo ngabatshela abantu kusele kuwena ukuthi uyafuna yini ukulandela izwi noma ujabulisa ukulandela umuntu ngenxa ukuthi kuthiwa mdala ebandleni. uNkulunkulu uyamtshela uSawule ukuthi akana ndaba nezilwane akana ndaba nokuthi wena yini enhle emehlweni akho. Ngabe izwi lami uyalenza yini? Ngabe izwi lami uyalizwa yini? Awukwazi ukuba nesambulo sakhe sophambana nesambulo esikeBhayibhelini. uNkulunkulu uthokoza ngani? From verse 21 noma verse 20 qala from verse lo musukhona ufuna ushayisha. uSamuel wayesethi kuSawule, kahle ngikutshele lokhu uJehova akukhulume kimi kulobu busuku. Wathi kuye, khuluma. Wathi uSamuel, nakuba wawumncane emehlweni akho awenziwanga yini waba yinhloko yezizwe zakwa-Israyeli na? uJehova wakugcoba waba yinkosi phezu kuka-Israyeli. uJehova wathuma indlela wathi, hamba uqede nya izoni. Uthini uNkulunkulu? Hamba uqede nya izoni. Igama lithi nyama mengithi mina la endlini ngifuna uclean noma ufukule yonke la into la endlini kusale kucwebile. Uma sekwenzeka ngifica isihlalo noma ngifica isihlalo netafula uyenzile into engishilo uzofikela mina ngisuthi ukuthi izandla uthi ayike hayike sengiqedileke njengoba uthi ushilo. Mengifica isihlalo netafula ngithe mina yonke into. Amen. Kukuphi lapho khona ngizothi mina hayi usebenzile wenze kahle wenze konke ngikushilo ulandelile izwi lami. Hamba uqede nya izoni. Methiwa qeda nya kusho ukuthi angasali lutho. So methiwa sigcwalisa izwi kaNkulunkulu kuthiwa sigcwalise kungasali lutho. Uma ethiwa buya la ibandla lakhe ligcwalisiwe. Lingcwelisiwe
lingenasihlana mbimbi. So bakuthi mina umfundisi ongishumayezile ongibhabhathisa ngendlela engafanele. Mina ngingcolile mina. Amen. Amen. Ngiyasoleka. Angifuni ukuthi ngenze ama private meetings ngoba abafundisi abaningi banamakhanda eqinile. Ingakho ngimlanda isho lezi zinto abazenza ukuthi azikho. Amen. Mekuthi uleqiniso uyazi ngempela into ayifundisayo ayikho uzohamba eBhayibhelini uzoguqa phansi ngedolo uzocela into ethelele uNkulunkulu aphinde bonke labantu ababhabhathisile ababhabhathise ngendlela efanele. Hallelujah. Yes Lord Jesus. Ukuze agcwalise izwi hayi yabona umoya wenkando umoya wempakamo iwona lozokwenza ukuthi lento engishoyo ungayizwa futhi ungayenzi ukuba umoya wani wempakamo. Ukuba uneqiniso uzokwenza njengoba izwi ligcwalisiwe. Ligcwele izwi akuthathwa lutho afakwa lutho kwenza lokho kubhalwe phansi. Ukuba lokho iyona ndlela le. Lalela. Ithi incwadi ya Timotheo yesibili sahluko 3 verse 16 and 17. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yini? Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yini? Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. So understand ukuthi yonke imibhalo ekabani iphefumulelwe nguNkulunkulu. So uma uNkulunkulu akhuluma ngembhalo yakhe ethi ke angibhabhathisa umuntu egameni likaJesu Kristu mina ngimbhabhathisa egameni likaYise lendodana uJesu Kristu nomoya oyingcwele. Ngabe ngihamba ngembhalo ephefumulelwe nguNkulunkulu noma ngabe sengihamba ngesambulo sami? Ngifuna lokho phela. Ukuze mawucasuka noma udinwa noma uzomtshela ngento nawe uzokwazi ukuthi uyibheke eBhayibhelini ngikwambulela imibhalo. Awulalelanga ngani izwi likaJehova? Yini ungalaleli izwi likaNkulunkulu? Yini? Qhubeka. Kepha watheleka phakathi kwempango wenza okubi emehlweni kaJehova na? Nina abantu benifuna ukubonakala nibahle kubantu ngikhuluma lezi zinto abafuna ukuzizwa. Angikhathali uma ngabe ukhuluma iqiniso bese ufaka namanga phakathi wena so ukhuluma namanga phakathi. Because ngeke ufundise ngento engekho eBhayibhelini ebandleni likaNkulunkulu. Lalela ibandle likaNkulunkulu. Wonke umuntu ufana afundise ngento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Wonke umuntu umenzisa abantu izinto benzisa ngembhalo. Ngeke ungitshela ngibhabhathisa mina ungibhabhathisa ngento engekho eBhayibhelini. Akekho umuntu abhabhathisa egameni likaYise lendodana likamoya oyingcwele. Akekho umpostoli owathi ubhabhathisa umuntu kanjalo. No. iBhayibheli lithi egameni likaJesu Kristu. Ngoba lithi ke konke kuphela lisiwe kuJesu. Konke sicela egameni lakhe, konke sikwenze egameni lakhe. Amen. So uma ke lithi iBhayibheli ke egameni likaYise lendodana yomoya oyingcwele mase segcwaliswe konke kuyena mase bekwenza egameni lakhe nami ngingenza njengabo phela babe naye wayengenza into ephambene nabo. Mengizibiza ngompostoli mawukuthi awuzibiza ngona ngompostoli ke asike sibuyele ngapha ngoba ngawoqedha lencwadi ngoba manje khona into efuna ukuvala ngayo sengizovala ngoba ngizosheshe ngipha. Awulalelanga ngani izwi likaJehova? Yes. Kepha watheleka phakathi kwempango wenza okubi emehlweni kaJehova na? Yes. uSawulu wathi kuSamuel, ngililalelile izwi likaJehova, ngihambile indlela uJehova owangithuma yona, ngimlethile uAgag inkosi yama-Amaleki. Akashanga uNkulunkulu uthi uqede nya umsapho uAgag. Mengithi mina ngibothe ngisikosibrown ngwena amakhekhe noanyanisi uthi ngilenzile izwi lakho na sisinkwa noanyanisi. Kusho yimina lokho mina ngifuna uanyanisi mina ngifuna amakhekhe. Ukwenza kanjani pha wena ukuthi uthi izwi lithi ke egameni likaJesu Kristu wena uthi egameni lenkosi uJesu egameni likaYise lendodana uJesu Kristu moya oyingcwele. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Ngifuna eBhayibhelini kuphela. Mawukuthi ufuna ukukhuluma nami nezinto phela eBhayibhelini. Mawukuthi ufuna ukukhuluma nami ungasho ukuthi hayi lo mfana sangani ufuna abantu banganginaki. Ngiyaphuza wakhombisa phela izinto ozenza eBhayibhelini. Yes. Ngiyabhabhathisa kithi egameni likaJesu Kristu egameni likaYise lendodana uJesu Kristu nomoya oyingcwele kubhalwe naku eBhayibhelini. Mengekho basopha. Ayikho lonto leyo. Ayikho lonto leyo. You understand? Uma lithi iBhayibheli ivumana izono zeni kwabanye akushiwa ukuthi nje uyakumfundisi njalo nithi appointment nivuma izono before nibhabhadiswe. Akubhaliwe lokho eBhayibhelini. Ngiyakufuna phela lokho okwenzayo ngoba nalokho uyakwenza.
uthi fanele ukuqala uzohlala phansi uvuma izono kuyena ngoba naku uthatha incwadi yaSamuel lekhona lo mbhemu wabanjwa nempahla lezi ezazitshontshiwe Hallelujah. uthi ngoba naku uJoshua wathi vuma ukuthi wenzeni esegwetshiwe vele Hallelujah. Lord Jesus. akuthunga ukuthi bonke abahleke benze njalo lo muntu ngokuba kwakumele avume into ayenzile yena ngoba usebanjiwe Amen. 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 eBhayibhelini akushiwo kunabantu laba ababezobhabhathiswa ucanga abantu laba abawu-3000 bezovuma izono zabo zonke kubapostoli bazophetha singana ngalolo suku Amen. angaze ngivuma izono zami kumfundisi oyedwa ngesivuma kuJesu uma ngiphenduka ngicela intethelelo uma khona into engenzayo engalungile ngiyamtshela umzalwane omunye sibopha uSathane ngomkhuleko ngokuba uma ngayikhulumi leyo nto ngizoqhubeka ngenze ngibopheke esonweni but uma ngiyidalula leyo nto leyo ngiyidalulela ukuba leyo nto leyo abazalwane bayazi ukuthi ngale nkinga bangicelisa umkhuleko hayi ukuthi kuthiwe ngumfundisi yento enziwe emaromini kuthiwe ngebhokisi lapho khona uyokhuluma nofather khona ubaba usezulwini mawukhuluma nale ndoda usukhuluma nendoda lapha ngisho wazivuma izono zayo kwizono zakho kuyona uma ungaphenduki wabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono so abantu bayakwazi ukuphitha imbali bazenze bakhulu bona akekho umuntu omkhulu ngaphezulu kwezwi kaNkulunkulu akhona oyedwa akunandaba ukuthi ukholwa kwabani entabeni kaJehova yabonelelwa ngithi khona kufanele babuyele eBhayibhelini angisho ukuthi alivalwe ibandla bekuthi ukhumela imphenduka akahlale eBhayibhelini akabuyele bonke abantu abatshela iqiniso ukuthi yonke into ayenzile le engishoyo ayikho eBhayibhelini mengekho wena uthi hayi uNkulunkulu indlela abambulele ngayo ngokuwena uyimpumputhe Hallelujah. ngeke umkhulumele umuntu engakhombisa into ayenzayo eBhayibhelini ingakho nje likhona nabantu abanika amanzi ngoba bakela ukuthi amanzi abusi uyakholwa kukuphi eBhayibhelini lokho ukuphi umehluko phakathi kwakho nomuntu owenza leyo nto nawe umuntu ozokwenzisa into engekho eBhayibhelini ukuphi umehluko zihlole phela nawe ngokweqiniso niyeke ukuhamba ngokwemizwa hayi mfundisi wami ungcono mina ngikho ngcono ngumuntu uNkulunkulu yena ongcono uyena futhi okhulumayo ngezwi lakhe kumina ngoba ngithatha lona phansi ngilinika njengokuba linjalo ayikho into engizoyishiya ngaphandle ngongisiza ngani yini engangisiza ngokucabanga yini engangisiza ngime ngizama ukuthi ngigebenge iBhayibheli Amen. so sikuphi isidingo sami engizomala ngikhulumela into engekho uNkulunkulu angayikhulumanga mekuthi ngempela ngithi abantu abasindiswe bangene ezolweni Uma umuntu ezwa amazwi ami engawaloni lawo angimahluleli mina angimahluleli mina ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe yes kepha ukuba ngisindise izwe ukuze ngisindise izwe ongalayo engawamukeli amazwi ami izolo nto leyo uma wala uNkulunkulu wala izwi Amen. wala izwi ungaligcini ungalenzi izwi asikhulumi ngendaba mfethu yokuthi lana wena uyele esikoleni noma wathola irevelation yakho uma uxoxela abantu babona ukuthi ngempela unamandla ngoba uyathetha baphenduka awuthi abantu besifazana bafaka izikete ezini vele kukhona lokho kepha khona izinto ekuyizona ezibalulekile kwezukhiye ekuyizona kumele abantu bazenze ezukhiye uJesu azikhulumile hallelujah inkani-ke iyona eyaholela abantu abaningi ekufeni imphakamo iyona eholela abantu abaningi ekufeni fanele ukuvuma izono zethu kwabanye nokwabanye akushiwo ukuthi ivumani izono zenu kuphela kubapostoli noma kumfundisi akubhaliwe kanjalo eBhayibhelini soze futhi-ke wangikhombisa lokho uma ngithi ngiyakufuna phela ngifuna ungikhombise uma ukuthi kukhona ukuthi wena kuthiwa abantu abavuma izono kona kuphela ngiyakufuna lokho eBhayibhelini angisatshiswa mina ukuthi umuntu uhole ibandla sesengakanani angikhulumi lezi zinto ngoba ngidelela ngikuthi ngifuna ukunitshela amaqiniso ukuze noma ngasekho emhlabeni kepha iqiniso ulazi ngokuba ngilishumayelile iqiniso ngeke ngibe umfundisi mina ngizoba umfundisi wamanga ngizofutha amanga la ngizohlala ngiziqombela amanga ami lapha ehlathini lesibili nje ngisinikiwe sokuthi ngikhuluma lonke iqiniso ngidalula yonke imisebenzi yobumnyama hallelujah oh Jesus ayikho into engizibonga ngayo ngaphandle kokuba nguJesu okuyena osindisa impilo yami ngifile esonweni ngizongisiza ngani uma sengifikile eqinisweni bese ngiphinde futhi ngizenze isigcina sesono noma ngiphinde ngihambe indlela lithi iBhayibheli uma ngakha izinto bese ngizibhekizile ngiyona futhi alayo uNkulunkulu uthokoziswa yini incwadi yaSamuel ngifuna uunderstand ukuthi uNkulunkulu yini emthokozisayo ngokweBhayibheli bese sihamba kusencwadi kaJohane sahluko mina incwadi yaJakobe sahluko 5 uJehova wakuthuma
indlela ukuthi hamba uqede nya izoni ama-Amaleki ulwe nawo aze aphele. Awulalelanga ngani izwi likaJehova? Indaba angalaleli izwi likaJehova. Kepha watheleka phakathi kwempango wenza okubi emehlweni kaJehova na. Uzathi uJesu ke iselalizi ngengophaphadle ukubulala lo manje isuke liqashiwe. Abantu abasebenzela imali vele benza izinto for imali. Base abantu abasebenzela iqiniso noma kuthiwa ngihamba nabantu abawu4 noma abawu5 noma ngihamba nabantu abanomuntu oyedwa. As long sihamba ngendlela yeqiniso vele umhlaba uzosijikela ngoba vele uJesu uyasho ukuthi uma izwe linganizondi nganibona bami. Kufanele izwe lisizonde. You understand? Usabafowethu la muntu uyahamba uyakomunye nomunye kubo siyazondwa. Ngenxa yevangeli sizondelwa ukuthi mhlambe sithatha abafana sibafake ebugwayi noma kutshwala noma sibabambisa inkunzi. Sizondelwa ukuthi sishumane ivangeli abantu bezwe ukuphila. Amen. Amen. uSawuli wathi kuSamuel, ngililalelile izwi likaJehova, ngihambile indlela uJehova owangithuma yona, ngimlethile uAgagi inkosi yama-Amaleki, ngachitha impela ama-Amaleki, kepha abantu bathathile kuyo impango, izimvu nezinkabi, okuhle kokuqalekisiweyo ukuba bahlabele uJehova uNkulunkulu wakho. eGilgal uSamuel wathi, uJehova, asike sizwe ke manje, uJehova uyanamele yini iminikelo yokushiswa? uJehova bekuthi wena utwenza lokho okucabangayo, unamele okucabangayo noma unamele ukutheni? Uyinamele yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na? So awumzalwane ke nawo uzibuze ke, wena ungenza njani wena? Umuntu vele nisazobhabhadisa, abanye basazozizwa imfundiso zakhona ke entabeni kaJehova kuya abanye bazohamba bowubuka vele bafuna uconfirma, but uzofika uyibone into engishoyo bese nakhona mayikhona number bafonela ukuthi ngicela ukubuza ukuthi impaphathiso empaphathisile impaphathiso kanjani kanjani bakutshela bese ubabuza kukuphi lokho eBhayibhelini ngicela ungikhombise. Bekuthi akukho mase uzolalela into engishoyo. Ngithi mina iBhayibheli lithi ke egameni likaJesu Kristu uhambe uyobheka incwadi yeZenzo 2:38. Uhambe uyobheka incwadi yabani futhi yeZenzo sahluko 19 ngibhabhadisa egameni lenkosi uJesu. Amen. Chapter 9. Hallelujah. Chapter 9:1. Zenzo. Hallelujah. Hayi ulontuzana lapho uPhilip akabhaliwe wabhabhathiswa uyabhabhaliwe igama kepha wamshumayisa ngoJesu. Yes, Lord. Hallelujah. So ilento esibheka sihlola imbhalo methiwa sihlola imbhalo sesikhuluma ngale nto ngoba ufuna understand kuthiwa methiwa sihlola imbhalo sokusenzana sokusenza lento esiyenza umanje. uNkulunkulu akathokoziswa ukuthi wena wenzeni enhle emehlweni akho ngoba lo ugcina izilwane. uNkulunkulu uthokoziswa umuntu owenza izwi lakhe. uJehova uyanamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengokuba enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na? So mawucasula ukuthi wena mina yonke into engifundisayo ngikhombisa eBhayibhelini bese ubona ukuthi ingqondo yami incane kahle ngoba incanele le khona efanele incane khona. Kunokuthi mina ingqondo enkulu kepha ngenza into ephambene nezwi likaJehova. Hallelujah. Understand? Bheka. Go ahead. Ukulalela kuhle. Ukulalela kunjani? Kuhle. So makuthi ubhabhadisa egameni likayise nenojalo uJesu Kristu nomoya ingcwele. Kubhalwe kuphi lokho eBhayibhelini? Ulalele bani? Ubani ukuthume lokho? Ufuna ukwazi ubani ukuthume lokho? Ngikhombise ngeBhayibheli. Ngoba sonke siphatha amaBhayibheli akithi. Yes, Lord. Manje ngifuna ukukhombise ngaleyo ndlela leyo. Bheka, ukulalela kuhle kunomhlatshelo. Kunani? Kunomhlatshelo. So I understand le ukuthi yabona labantu laba esibaletha kuNkulunkulu bayimhlatshelo. Amen. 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 So lemhlatshelo le uNkulunkulu uthi ke lethani imizimba yenu ibe imhlatshelo. Amen. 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 So mengizoletha umhlatshelo ongagezwanga ngendlela efanele, igama eligezayo, igama likaJesu Kristu ungabhangqona lutho. Hallelujah. Lo mhlatshelo ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uzothokozela yini. Ngoba phela akuzuba kuphela yini? Amen. Yilokhu okushiwo eBhayibhelini manje. Kepha nokunye ukuthi hayibo. Unthi bande umama wakhona ethi umama umpostoli noma ulady apostle. Ngibheka ke ngibheka. Uyamazi. Ulady apostle. Mhlawumbe ukhona lo ukhona eBhayibhelini kuthiwa khona ulady apostle. uJesu akusho ukuthi wakhetha amadoda awu12 12 yafe yodwa. Bethe sebekhetha futhi kwakhona nesifazane lapho kepha kwakhethwa indoda. Manje ke
Kwenzeka kanjani sibe no lady apostle umama umfundisi? Kwenzeka kanjani unkosikazi wakhe ame phambi kwebandla afundise? Kuthathwe lapho lokho. Kwenzeka kanjani ukuthi inqamba manga nithi wayekhuluma nalawo bantu bangaleso sikhathi noma umuntu wesifazana kufanele akhowe phansi kwamadoda ngicela lelo yabona into ngevala amanga wonke akhulunyiwe ngifuna yonke lento enikhulumayo ngikhombise ngeBhayibheli uma unkosikazi wakhe ehlulo ukuthi wena ulawule yena ekhaya uzokulawula phambi kwabantu ngoba ingakho bezibiza ngo lady apostle. So lokhu sikusho ukuthi ke wonke umuntu ufuneka abuye endaweni yakhe basindisa imphefumulo yabantu asebephambukile behamba ngezinkanuko zabo bengahambi ngezwi. Izwi loNkulunkulu libalekile ngokuba uthi ungalaleli kufana nani? Hallelujah. uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalela kwezwi likaJehova na? So manje nalike izwi. Bengithola imap ithi angihambe ngishone la emall. Yes, Lord. Bengifika emall ngithatha u-left. Amen. Bese ngifika lapha ku-left ngiphinde ngithatha u-right. Ngizobona isitolo esibomvu. Lesitolo esibomvu uzofika endlule kusona. Angizwa lona ngihamba ngemap. Yes, Lord. Ngiyayilandela imap ngenza exactly imap into eyishoyo. Hallelujah. Mase ngithatha u-shortcut mina sengiphumela kwenye indawo. Bese ngizibuza ukuthi ngifike kanjani la. Angisayibhekile imap. No. So kumele nje iBhayibheli umuntu wesifazane ngimvumele ukuthi afundise. Amen. Kumele umuntu wesifazane makathule ebandleni. Kumele ithi ke makubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Wena ufike kanjani egameni likayise lendodana uJesu Kristu nomoya oyingcwele? Amen. Wena ufike kanjani ke sigaba sokuthi wena ube no lady apostle unkosikazi wakho? Yes, Lord. Again kuphela nokuthi ubaba Madlala. Amen. Yes, Lord. Mkhulu Yes, Madlala. Lord. Amen. Naye futhi nomama ibandla kuthiwe lakhe nonkosikazi mengekho yena unkosikazi kwenye branch. Uyoshumayela khona. Nina mina ndaba ukuthi nina abantu mabona kanjani abantu mabukweni bathande ngoba bakhuluma kahle. Amen. Imap Yes, Lord. menginkosikazi akakwazi ukuthi mengekho uzofaka isikhundla sami esontweni. Bekhona abafowethu yini umsebenzi wabo kanje? Hallelujah. Yini umsebenzi wabo? Hallelujah. Kulabantu abanomsebenzi even ngene la kaZondi. Umsangano lo. Akho lady apostle. Amen. Akho umuntu omela babhadisa egameni likayise. Le ndodana uJesu Kristu nomoya oyingcwele. Akho umuntu okumele abe ulady apostle. Amen. Nanda. Jesus. Hallelujah. Kazimona Nkosi. Vala le ncwadi le uqede le ncwadi bese ungihambele unginike incwadi eJakobe esafika. Bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Sibize ngezwi ezulwini. Angibizwanga ngesibonakaliso ngathi umuntu uthi ke uJesu mambulele something. Leyo nto bephabene eBhayibheli ngiyithathi. Amen. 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 Angiyithathi ngoba ningi abaphuphi bamanga manje nabaprofeti bamanga. Kumile ezweni. Hallelujah. Nina ngikholwa yona yonke into nabe ngingena kuma group yakho YouTube nabe ngifuna ubufakazi bomuntu ohlangene noJesu ongiki inamba yakhe uphi bo hayibo bala ngilenze ngibuza ngifuna ukumbuza yona uzobuza umuntu ngezindaba zasezulwini awulazi iBhayibheli. Amen. Understand ukuthi mina menginikwe imap kuthiwa ngihambe ngayo ngifuna ukuhamba ngayo methi jika ngifuna ngijike Yes, Lord. methi iqonde ngizoqonda methi in about 500 meters 10 left uzongitshela bese ithi ke 10 left bese ngiyajika uhamba ngani ngezwi. Hallelujah. Asiyeke ukuzenza abantu abangaboni intshele mina. Asiyeke ukuzenza abantu abangathi abezwa. Nina amaBhayibheli nijabulisa ukulandela abantu. Banifukuzisa banizisa zonke izinto niyakholelwa kubona ngoba lithi ke ayibizwe uNkulunkulu. Ubizwe uNkulunkulu kanjani kwa wena ungakomazi uNkulunkulu? Amen. Amen. Ubizwe kanjani uNkulunkulu? Akunika isambulo esiphambene nezwi eliseBhayibhelini. Ngoba yini niyanqena ukuhlola imibhalo. uJesu lo umyalelo ukhiphile. Uthi ke lapha kwincwadi kaJohane isahluko 5 verse 39. Uthi nihlola imibhalo. Kepha ngesingisi ithi ke hlolani imibhalo. Search the scriptures. Amen. Hlolani imibhalo ngokuba nithi kuyona Ninokuphila okuphakade. iyona efakaza ngami. Kepha anivumi ukuza kimi. angifuni ukuhamba ngezwi, angifuni ukuza ezweni njengoba linjalo. Nifuna ukuliguqula nifake lokhuyana nikhiphe lokhuyana niguqule lokhuyana. Ukuba nibe nokuphila. Ukuze sithole ukuphila fanele size sihambe ngezwi. Awusuqedile ke la. Awuhambe kwincwadi lapha awuqedile incwadi yaSamuel. Khona into engifuna isho bese uhambe ufuna incwadi eJakobe bese siyabhala. Incwadi yokuqala kuSamuel isahluko 15 verse 22. Yes. uSamuel wathi uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa
nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalelwa Yes. kwezwi likaJehova na. Yes. Bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo Ukulalela kuhle kunomhlatshelo. nokuqaphela Ngani? nokuqaphela Ngani? nokuqaphela. So mina ngizonifundisa ukuqaphela izwi kaNkulunkulu. Qaphela Amen. izwi. Abantu abaningi bafike besikhuluma athi ngiyalazi iBhayibheli. Yayizwa lona? Ngiyalazi iBhayibheli. Ungani lithi. Bese ngithi mina okay. Iverse neverse ozolibiza soyakulona ngifuna ukuthi liconfirm exactly lento oyishoyo. Amen. Isizathu sokuthi thina njalo mesofuna ukufunda ngeBhayibheli noma sifundisa ngeBhayibheli siya evesini ngoba kufuneka lizikhulumele lona. Yes. Noma kuthiwa ngiyachaza but kufuneka liphefumulele lona. Hallelujah. But menzo wena uzongitshela ukuthi uyalazi iBhayibheli angithi iBhayibheli lithi bese sifika lapho uthola ukuthi akusho njengobusho usafuna ukuthi ngirong ngicela intathelelo. Wenza into abayenzayo ukufuneka into azoyibheka futhi azovala ngayo lamanga akhe ngokuba unjalo uSathane ungumkhohlisi ungumbulali. Into esilimazayo asifuni ukufunda asifuni ukuthobeka sifuna ukufuna izinto ezokwenza thina sibukeke sikahle noma sihlakaniphile emehlweni kaNkulunkulu. Ukuqaphela mzalwane njengoba ngithi mina lento enziwa uNtsibande noma umkhulu uNtsibande ayikho eBhayibhelini. Nawe hamba uhlolela imbhalo ngoba kubhalwe phansi eBhayibhelini. iBhayibheli lithi kufuneka siqaphele lithi njani? Nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqaba. So ngalokho ugcola abantu esontweni kepha abantu bahambi ngokuqaphela izwi laNkulunkulu abalizwe balazi. Ngokuba ukwambuka Ngokuba ke ukuhlubuka ezwini likaNkulunkulu kunjengesono sokubhula kufana sono sokuya kubazanga umuyobhula noma uya kubathakathi uyobhula. nenkani Nekuba nenkani. ifana nokukhonza izithombe. Uma ke sisonke Nama-seraph. sithi singcwele siyakholwa yizwi sizoyeka ukuba nenkani soyeka impakamo. Ngeke kube nesambulo sakhe sophambana nesambulo sabaprofeti nabapostoli. Soze ngavuma lokho nanelilodwa ilanga ngamane kuthiwa nje impela ngifile into abathi ngithele ngesifuba kepha konke ngikukhombile eBhayibhelini abantu bazinqabela kona. Nambe kwincwadi kaJohane incwadi kaJakobe esahloko 5 sesiyavala ke manje sengifuna ukubuza lo mbuzo lo obugcina ke lo mbuzo lo. Incwadi ekaJakobe isahluko sesi5 verse 13. Yes. Kukhona ohluphekayo Uma phakathi kwenu na. kukhona ohluphekileyo phakathi kwethu Makakhuleke. basenze njani? Makakhuleke. Uma uficwa isimo esinzima noma uficwa isimo esihlukumezayo Makakhuleke. khuleka. Sekukhulunywa nobani izwa ke manje ukhulunywa nabazalwane Yes, Lord. ngaphakathi ngeke ukhuleke ungakholwa Amen. kulo ungaqonda Amen. mesitheni Kukhona owenamileyo. uma ke ujabulile uneme Makahube. ngisho ukuthi noma kuthiwa uwedwa ungazifuna ukuthi abantu bakuculise Yes, no Lord. Hallelujah. cula wedwa Amen. angithi wena uneme Yes, Lord. awunginamisi Hallelujah. lokhu ubhlungu inhliziyo ngihluphekile ethiwa ngikhuleke wena uzothi ke ungcwele Hallelujah. come on hlenge Hallelujah. ungcwele ungcwele Hallelujah. ungcwele uyamemeza mina ngikho kulonto kuyona so uzubele wena jabula phela ngokuba wena ujabulile ngithi Amen. iba kumoya lokhalayo wena mukhala ungathi ngoba naku uyacula usithathu wenzela abantu futhi babothi nawe usemoyeni bese uloku uyacula ke nawe ucula into engeke ungavumi ngabe wena into ebecula wena guqa phansi angisho uhluphekile Amen. Amen. guqa phansi ukhale enkosini wena ukhulu ohluphekile ulwela uNkulunkulu ukuthi alungisa lapha nesilonda esingaphakathi kwena Oh, Jesus. qhubeka bright Kukhona ogulayo phakathi kwenu. asike sizweke manje ke nayo indaba phela umkhulu uNtsibande yena ke uthi Hallelujah. umkhulu Amen. umdala Yes, Lord. Hallelujah. uthi uNkulunkulu wamambulela noma ke umgcobile yena ngeke kuphikise kepha iBhayibheli lokuphikisa Yes, Lord. uthi kufanele thina abafundisi sibe namakhosikazi ukuze sokwazi ukubeka izandla ngokuba uma ke ugula umuntu wesifazane akufanele abekwe yimini izandla kufanele abekwe unkosikazi wami mina ngibeke izandla zami kunkosikazi wami angiyazi lonto eBhayibhelini ayikho lonto eBhayibhelini amanga lawo Amen. umpostoli Paul wengenawo unkosikazi Yes, Lord. Yes, Lord. nabo bonke bebeshumayela baphatha amakhosikazi abo futhi Amen. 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 Kukhona ogulayo phakathi kwenu na. umuntu uyakhulekelwa bekuthi ke umuntu wesifazane uzosibeka izandla akudingi wena ukuthi ubeke umuntu wesifazane izandla Amen.
Amen. Nokuthi uthi kubhlungu la uzobekwa umuntu wesifazane izandla akuvela akubona bonke abantu ukuthi ababeka izandla. Yes. Yes, Lord. Akubona bonke abantu abanikwe amandla abapostoli futhi kakhulu babenikwe amandla. Lokho babekwenza ngani ngamandla kaNkulunkulu. Ingakho kwafika kwathunywa uyabona ukuthi abahambe baye eSyria bayobeka izandla kwabekwe khona ukuthi behlele umoya ingcwele. Hallelujah. Hallelujah. So manje lento leyo ukuthi lithi uma kukhona Ogulayo phakathi kwenu na yes makabize amalunga ebandla. akabiza umuntu oyedwa Makabize amalunga ebandla. akabiza umpostoli yedwa Makabize amalunga ebandla. akabiza umfundisi yedwa Makabize amalunga ebandla. Amkhulekele. ukhulekelwa amalunga awukhulekelwa akuthiwa ukuthi uzokhulekelwa ngoba nakushumayela kuthiwa mina ngizome ngibeke izandla No. akushiwo ngonye le eBhayibhelini alomyalelo ngunikiwe ukuthi umpostoli Paul uzayichaza lento ungagadi ungaphuthumeli ukubeka izandla ubudele sobandakanyeka nezono zabanye. Hallelujah. So ukukhuleka kukodwa kamina lapho umuntu ukukhuleka Yes, Lord. akushiwo ukuthi ke wonke umuntu ogula abeke izandla methi kubhlungu kufanele sonke sikhale uNkulunkulu njengoba sikhona sonke sizokhala kuNkulunkulu. Makabize amalunga ebandla. Amkhulekele. Amgcobe ngamafutha egameni lenkosi. Akufanele bonke bambeke izandla. Amkhulekele. Amgcobe ngamafutha. So amafutha wadayiswa. Amen. Amafutha uyagcoba ngawo egameni likaJesu Kristu. Kodwa amafutha hayi ukuthi ke amafutha adayisayo lawo mhlawumbe kunamafutha adayisayo noma special ahlala lapha kuthiwa amafutha angcwele. Awekho amafutha angcwele. Kuthiwa amafutha kuthiwa ukuthi ke thathana amafutha angcwele. Thathana amafutha. Amen. Mawukuthi ngino-cooking oil nawo ngamafutha ngithi. Yes, Lord. Benginovaselina nawo amafutha ukuthi Yes, ususenqumele. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. I-baby oil amafutha nawo. Yes, Lord. Ukuthi nje sekuhluka umsebenzi kepha amafutha uzowasebenzisa amafutha. Awekho amafutha angcwele. Amgcobe ngamafutha egameni lenkosi. Ngoba ngani? Ngamafutha egameni lenkosi. So wasebenzisa amafutha egameni kaJesu Kristu. Awukwazi ukuthatha amanzi ubeke izigubhu la nokuthi abantu abaze nezigubhu uzozibusisa abashiye amashumi no10 rand. Wena wesikhohlakalo. Yes, Lord. Yes, Lord. Wena umprofeti wamanga wena. Kanjalo ke namanje akekho mkhulu Nsibande noma mdala Nsibande. Akekho lekuthiwa khona afike kube izandla nkosikazi wakho. Abeke izandla lapha noma awukho umyalelo ukuthi fanele sibe namakhosikazi ukuze sikwazi ukubeka izandla kubantu besifazane. Ayimfundiso yakho ayikho eBhayibhelini. Ngoba manje seniyazi nini senzenza uNkulunkulu manje. Seninika umyalelo nikhuluma izinto ezingekho. Ihlakaniphile behlweni yakho but ayiyenzi sense ngokweBhayibheli. Hallelujah. Manje ngeke ngikwazi ukuyithatha lonto ngoba ilimit amandla kaNkulunkulu wena ususiyazi usuwazi yonke into ngaphezulu kweBhayibheli ngeke kulunge. So unkosikazi wakhe akayena ulady apostle akufanele futhi ubeke izandla zakho kuyena bese kubekwe izandla zomunye izandla zakhe komunye umuntu ayikho lonto amandla kaNkulunkulu awahambi njengogesi. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Umkhuleko wokukholwa. Yini? Umkhuleko wokukholwa. Yes. Uyakumsindisa ogulayo. Yes. Inkhuleko wokukholwa. Yes, Lord. Uyosindisa ogulayo. Inkosi imvuse. Inkosi njani? Imvuse. Iyona nje engifuna ukuthi uyibheke mina. Ngokuba noNtuzane no Eliya naye wenza the same thing. iBhayibheli yafakaza ngokukholwa. Izinto sizenza ngokukholwa. You understand? uJesu azange lokho ebeka izandla sonke isikhathi. Kwesinye isikhathi abantu bafike bamthinde baphile. Hallelujah. Kwesinye isikhathi uyalibiza idemoni liphume. Mawukuthi unamandla libiza idemoni, hayi uzokuhamba ubeka izandla. Abanye bathi khona umfundisi njalo othi njalo abantu abeza bafuna ukubeka izandla. Uzubeka izandla uzonikwa amademoni abafundisi abambothwala. Ukuze bezolweni balandela nazi nina okwane kunjalo sokuthi banibeka izandla. Jesu Kristu uyinkosi. Uma kuukuthi khona nenkinga noma mhlawumbe onombuzo uyongithinta kule mniningwane ebonayo kwi-screen. Bese sikwazi ukuthi sifinyelele kule ndaba le besifinyelele kuyona ngoba yonke into iseBhayibhelini mzalwane noma ngaba ukholwa noma uzafuna ukukholwa noma ukulona isonto noma ibandla lapho khona entabeni kaJehova kuyabonelelwa bheka iBhayibheli. Uma engafuni ukuvuma lento ebhalwe eBhayibhelini iphuma khona. Ngokuthi ufuna ukuzisindisa. Ngokuthi usafuna ukuqhubeka ulandela yena ngoba wena umuzwa ngaphakathi hamba naye ngeke ize ngekuviphe. Wonke umuntu unelungelo lokuzikhathela into afuna ukuyenza. Kepha lokho kweBhayibhelini ngeke sikuyeke ngenxa ukuthi wena uthi ubona abantu bengcono kuneBhayibheli. Wena ovumela ukuthi imizwa yakhe ikholele kubantu hayi eBhayibhelini. So uyethenga sohamba ngeBhayibheli noma sohamba ngemizwa yabantu. Hallelujah. Nangomhlakanipha kwabo. Sinika incwadi ezenza 2:38 ngoba sebeyayazi into ekumele bayenze bonke bafuna ukubhabhadiswa. Mawubhabhadiswa egameni likayise lendodana uJesu Kristu moya ngcwele awubhabhadisiwe njengokusho kweBhayibheli njengomyalelo ophuma kuNkulunkulu. iBhayibheli lithi yonke imibhalo ephefumula noNkulunkulu. Hallelujah. Manje ke kuzokwenza kanjani uma usuqhamuke into engayazi engazange ephefumula noNkulunkulu?
soze awobhabhathiswa ngendlela efanele ngikhathali ukuthi ngabe usukhona kangakanani buyela la lokho kusho abapostoli babenoJesu egameni lika Jesu Kristu uPetru wayesethi phendukani phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe lowo nalowo abhabhathiswe egameni lika Jesu Jesus Christ egameni lika Jesu Kristu kukho kuthethelela kwezono zenu ukuthethelelwa izono zethu khona niyakwamukeliswa khona ke sobe sesamukaliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele sikamoya ingcwele ngoba isithembiso besenu sabantwana benu esethu esabantwana bethu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi watheni zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo so ke ufuna ukusindisa ke wona uzokwenza njengoba iBhayibheli lisho ke uzosithinta kule mniningwane oyibona ku TV noma ku screen noma uyizwile bese mva kwaloko uNkulunkulu ezindlela sifinyelele kuwena ngeke sikutshela ndaba next year sokhuleka sonke ukuze uNkulunkulu akufeze lokho bese kufezile kuzokwenzeka futhi ngamandla akhe ngesikhathi esifanele you understand haleluya ngoba manje kunezinto ezibhlungu uyacabanga umuntu athi ke wena fanele ubhabhathiswe yimini uNkulunkulu ubeke mina kusasa uyafa futhi manje sengizohlala ngithi ake ngisabhabhathiswa ngoba uNkulunkulu wabeke lo yamuntu msana udlala abantu msana udlala abantu imlomo vele ukhuluma izinto eziningi engenasidingo engenamsebenzi bawufuna ukubhabhathiswa uyosithenda uJesu Kristu enkosi siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi siphinde futhi sibonane ngomgqibelo ntambama uNkulunkulu evumile uJesu Kristu enkosi usifala umkhuleko brother Nkosi uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga Jehova ingcwele ukuba usasigcinile siyabonga uNkulunkulu namandla ukuba siyaphila uNkulunkulu umphefumulo usahlangene nenyama kuumusa wakho Jesu Kristu waseNazaretha siyacela uNkulunkulu namandla ukuba usivule uNkulunkulu ukuqonda Jehova ingcwele usivule uNkulunkulu amehlo njengoba uNkulunkulu wavula abapostoli bakho ukuqonda siyacela uNkulunkulu senze sihlole imibhalo Jehova ingcwele sihlale eBhayibhelini uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba sishiye konke uNkulunkulu kwama-opinions abantu Jehova ingcwele uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba ngoba liyasho izwi lakho ukuthi uma umuntu ekhuluma uNkulunkulu akakhulume according to your oracles uNkulunkulu namandla namanje siyacela uNkulunkulu ukuba uma umuntu ekhuluma simgadisise ukuba uyahambiselana yini nemibhalo Jehova ingcwele ngoba konke uNkulunkulu kusuka ezwini lakho Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla Jehova ingcwele amabandla uNkulunkulu ame ngezwi lakho siyacela uNkulunkulu namandla ukuba usisize Jehova ingcwele sihlolisise imibhalo Jehova ingcwele silandele wena singalandeli umuntu Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla ngoba umuntu uyinyama negazi Jehova ingcwele kepha wena umoya uyingona phakade uNkulunkulu namandla ukuphila kukuwe Jehova ingcwele akukho umuntu Jehova ingcwele siyacela uNkulunkulu usisize senze intando yakho uNkulunkulu namandla Jehova ingcwele sihambe ngokusaba phambi kobuso bakho usenze shiye isono uNkulunkulu namandla shiye konke ukungcola kwalapha emhlabeni uNkulunkulu ongcolisa umoya nalo ithempeli lakho uNkulunkulu okuyimizimba yethu siyacela uNkulunkulu usenze sihambe ngokusaba phambi kobuso bakho Jehova ingcwele siyacela konke lokho egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ukuze kube phakade amen.